uhlale. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje ngiyakwazi ukuma la ngoba amandla vela bekade ngekho. We had in prayer ke ngolwesingaka ngisazi kakulesingaki egcekeni ekhaya siyoshenge nabazalwane abancane abashoyina abafika. Ngiyambonga uNkulunkulu kancane kancane amandla azobuya. Kodwa ngivele ngithi usathane noma ngangaba khona uyazi ukuthi ngiphunywe kuye kuphi. Ngiphunywe kuye kuphi. Ngicela sifunde ngokaJohane. Ngizokhuluma nje bazalwane ngoba nalento ekuthiwa ke umkhuhlane ngivalile. Ngicela shenge ungifundele from verse 1. Book of John chapter 9 from verse 1. Ugcine ku verse 7. Book of John chapter 9 from verse 1. Wathi edlula wabona umuntu wayeyimpumputhe wasesizwaleni kwakhe. Abafundi bakhe babuza bathi, Rabi, ngubani onayo lona noma abazali bakhe azalwe yimpumputhe na? uJesu waphendula wathi, akonanga noma yena noma abazali bakhe, kodwa ukuze kubonakaliswe kuye imisebenzi kaNkulunkulu. Ngimelwe ukusebenza imisebenzi yongithumileyo usesemini. Kuyeza ubusuku lapho kungasebenze muntu. Ngisekhona ezweni, ngikukhanya kwezwe. Eseshilo lokho wafela amaphepha emhlabathini, wenza udaka ngamathe, waninga amehlo ayo ngodaka. Wathi kuyo, hamba uyogeza echibini laseSelowami, okuwukunyushwa ngokuthi othunyweyo yamuka uyageza yeza ibona. Awuyifunde kahle ke shengelelo. Wathi kuyo, hamba uyogeza echibini laseSelowami, okuwukunyushwa ngokuthi othunyweyo yamuka-ke yageza yeza ibona. Ungikhumbule Nkosi ubambisa dasa ngikhumbule ubongisi lenkosi. Ayanda ngicela ubongisi lenkosi. Nanxa githi mawufunda leli senkosi mawungawuthatha uJohane ulokufunda from verse 1 kuze nawo liyayibala iBhayibheli imanga uJesu azenzayo. Alibonke igama lenkosi. Amen. Esokuqala nje kwaba yileso ukuthi ufike emshadweni umenyiwe kanye nabanye njengesimenywa nje
kodwa mase ekhona kutholakala ukuthi sekupheli wayini. The first miracle that he did kwaba ukuthi uJesu waphendula amanzi ayekade ekhona aphenduka bayiwayini elalikade lingasekho. Alibonke igama lenkosi. Waphendula amanzi ayekade ekhona wawenza iwayini elalikade lingasekho. Alibonke igama lenkosi. Kuyenzeka ke bazalwane empilweni zethu kube khona into ekhona kanti ayisekho. Alibonke igama lenkosi. Hallelujah. Kuyenzeka sibonakala esiphila kanti asisekho. Alibonke igama lenkosi. Waphendula amanzi ke abayiwayini base bakhuluma babekhona bathi nasi simanga kwangathi lo owenza umcimbi usekhiphe kuyilona lona ngasekugcineni. Qhubekeke mawuya ko chapter 2 uya ko chapter 3 zivezwe imangaliso uJesu azenzileyo. Zivezwe kodwa masula chapter 9 lithi iBhayibheli uma ehamba nabafundi bakhe ufika ngelinye ilanga ufika umuntu ohleli elithi iBhayibheli kwasezalweni sakhe. Kwasezalweni nje sakhe. Wayeyimpumputhe. Bese ke beyambuka. Babe nombuzo ukuthi konje lo muntu ngoba uyabonakala ukuthi vele uzalwe nje konakalaphi. Na bebuza kuJesu. Bese beyashesha babuza bathi ngabe uyena noma abazali bakhe abonileyo yini. Bese lithi iBhayibheli wathi lutho. Uverse 3 nguthanda kabi. Uthi akunjalo. Cela ungifundela shenge uverse 3. uJesu waphendula wathi abonanga noma yena noma abazali bakhe. Kodwa ukuze kubonakaliswe kuye imisebenzi kaNkulunkulu. Into esenhlizweni nami bazalwane iyodwa incane kakhulu. Ukuze kubonakaliswe imisebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Akonanga yena, akonanga abazali. Kodwa ukuze kubonakaliswe imisebenzi kaNkulunkulu. Ngibuka abazalwane lento abazali ukuthi uma bephiwa lo mntwana kwasezalweni lithi iBhayibheli wavele waqhamuka evele njalo. Yebazalwane babe semcabangweni kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu befuna ukubapha umntwana wabethemba ngomntwana ozoba impumputhe kanti izulu lifuna ukuyiveza naye. Alibonke igama lenkosi. Lento ukuthi bazali impumputhe kwangasikhona ukuthi yingoba kukhona into abayonile kodwa izulu kwakukhona ichapter elifuna ukuyifaka. Le chapter kaJohn chapter 9 ngempilo yale mpumputhe. Lithi iBhayibheli mesezelwe ke sekufika leli langa kanti ilanga lemiracle. Webazalwane kunezinto. I was thinking about myself. Ngithi angikaze ngize ngigule empilweni yami. I've never thought of myself having izinto esibaliwe mangilapha esibhedlela. Ngoba bazalwane I'm sure uNkulunkulu ungihlenge kokuningi. Nasezifeni abantu abathi njengonesi ungagcina uyitholile angiyitholanga. Wazofika ngishonela kwiCovid angangayithola. Kodwa mbuka uNkulunkulu bazalwane efuna ukwenza umangaliso. Hallelujah. Ikhulume nami lencwadi ukuthi ukuze kuveze umsebenzi kaNkulunkulu. Kunezinto bazalwane eziyezabalo. Ezinye ongathi uma uyibona zikuthusa. Makuveze izithombe zezinto ezavela ku CT scan uyayibuza ukuthi lo nkosikazi onje uphila kanjani nalezi zinto. Uma ngihamba ngiyeza ukuthi zikhona lezi zinto. Kodwa sehlanga ngephutha bazalwane. uNkulunkulu wenzela ukuba ngazo kuveza umsebenzi kaNkulunkulu. Kunezwe elinye engangalifunda ukuthi kuyakunehlela kuze kube ubufakazi. Namhlanje sesohlukana nje nginento ethi ziningi izinto mhlawumbe esikwehlelile nezinto ayibone ngathi ayiqondi kahle. Kodwa ezinye yingoba uNkulunkulu ufuna ukuthi kuvele imisebenzi yakhe ngempilo yakho. Abanye abantu bazalwane bangena bafike ifeni kanti kufanele kuveze miracle engasabonwa emhlabeni. Ivezwe ngenxa yempilo yakho.
abanye balahlekelwa izinto kanti uNkulunkulu wenza ngamasibomu leyo phase uyivulele isikhathi sokuthi kuvezwe imisebenzi yakhe. Abanye bazalwane bajikelwa kwabantwana babo kanti uNkulunkulu ufuna ukuthi ngelinye ilanga afike la ehlaza afika jikele la uveze umsebenzi kaNkulunkulu. Alibonga igama lenkosi. Abanye baphuma ngaphandle bexoshwa izinto nezitha zabo kanti uNkulunkulu mebafaka la uzobafaka ukuba kuveze umsebenzi kaNkulunkulu ngeimpilo zabo. Khona into uNkulunkulu sometimes akufaka kuyona for a reason. Akusona zonke izinto bazalwane. Khona la ke wathi khona uJesu hayi lokhu kufa lokhu kugula khona kokufa. Bathi khona bazalwane lokugula ugcina ufikile udlule entweni uzukuthi ngidlule ekufeni noma ngidlule esigodini sethuzi lokufa. Kodwa ukuze uNkulunkulu wakho aziwe abonakale. Ngimile ke namhlanje bazalwane to declare and decree ukuthi uNkulunkulu wethu uNkulunkulu waseyisidlula uNkulunkulu wasifelayo uNkulunkulu wemhlobo imisebenzi yakhe izawubonakala. Alibonga igama lenkosi. Noma usathana ngahlasela ngayiphi indlela kodwa imisebenzi yakhe izobonakala. Ithuba yilo lebazalwane. Singatatazeli singasabi lutho. The Lord is with us. Uthe umfundisi ngiyoba nani uma ninami kodwa uma ningishiya nami ngiyawusuka. Namhlanje ngifuna ukugcizelela lokho bazalwane. Asibambelele kuNkulunkulu onemisebenzi emihle. Athi obhalayo waqala umsebenzi omuhle empilweni yami uzowufeza. Ziningi izinto bazalwane ezingenzeka zikudide. Kodwa ungadideke ekutheni uNkulunkulu wethu unemisebenzi emihle. Le ayiqala empilweni yakho mhla ishintsha impilo yakho. Eyibuyisela ngakuye ehlwithe ezonweni. Namhlanje bazalwane ngizoconfirm ukuthi kunemisebenzi. Then we're gonna see ngamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu wethu unamandla sosigcina. I know abanye basazophinda emakhaya. Ingikhathazile lento yokukhohlwa kwabazalwane makuyi festive season ukuthi konje umzalwane yini. Alibonge igama lenkosi. Akuyona yonke into ewumbhiyozo ukufanele ungene kuyo. Ngake ngathi la ebandleni umuntu umethanda ukujabula noma ukujabulisa akacosha laba abakwabo ahambe nabo. Flyer with the birds of the same feather. Alibonga igama lenkosi. Musu uyiphosa kubangani abanganawo ama-feathers afana nawakho. I repeat namhlanje mawufuna ukuthokoza asiboneke ukuthi uthokoza ngempela ekhaya kini kukuphi. Imigomo nemithetho yakini principles akini uyawazi. Ngokuthi uhlale nabakwenu thokoza kanjani ezweni ongalazi nabantu ongabazi. Baze bathi awungidlulisela isavana uyibamba udlulisa. Ngoba ngesikhathi uyidlulisa inamoya muni lo owenza ukuba amandla angatraineki ukuba umzalwane. Umsebenzi kaNkulunkulu bazalwane asidedele i-implementeke. Ungikhumbula